Ngiyacabanga ukuthi ninabantu enikwenzayo angazi. Niwasha izingubo enizingazi-afodi. Nipolisha isiliva eningeke nidle kulo. Nihlanze izindlu zabantu abangazixaki ngezibungu. Kunjalo, nizimisele ukuphumelela kuleli zwe lethu. Ngikhathazekile ngokuzimisela kwenu. Okusho ukuthi uma ungayeki ukulala nendoda yami, ngizokukhipha kuleli zwe. Siyezwana. Kuhle. Adrian, kukhona ofuna ukusho kuFlora? Ngiyaxolisa ukuthi ngivumelile ukulingwa ngokuphindile. Vele, okusukela manje mangithi washa amawundi uzokwenza njalo. Oh, Evelyn, unjani? Akukuhle. Ngiqeda kuthola ukuthi imedi yami inemizwa yendoda yami. I mean, ubani nje ungathandana no-Adrian? Cela nimxolele omngami udakiwe futhi unosathane. Ngiyacabanga sesiyaqeda la. Sizohamba kungekudala. Angiqondi. Ngisho ukuthini ukuthi seniyaqeda? Esibugoqe bonke ubufakazi. Umsolo usezikhindini. Kodwa lonke leli gazi kuyifenisha kukaphethi. Sinazo izithombe. Alright? Asambeni bantu. Anginendaba nesithombe, anginendaba nobufakazi. Imedi yami ibulewe. Ma'am, Manje ubani ozohlanza yonke lento? ningakhali bazalwane bami. Okwenzekile kuyafana nokudalile. Ebesenaye namhlanje sophinde sibe naye ngokuzayo. Ningakhali uye ezandleni zikababa. Umndeni ungasondela. Umhlabathi emhlabathini. Uthuli othulini. Esikakhululeka sonke siba semakhaya. Kumele siye emaphoyiseni. Uyahlanya yini? Kumele bazi ngoFlora. Ngobani? Vele ukhona sebembophile. Well, mhlawumbe akenzanga lutho. Mhlawumbe uFlora obulawele kule nto abeyenza. Uma semaphoyiseni azosibuza ukuthi asenze bangangani. Umama uqinisile, singangena enkingeni.
Ngiyafisa ukuba akazange asitshele. Leyo bekuyimfihlo kaFlo. Uhleke afe nayo. Lo msebenzi udinga umuntu ozopheka, akline, Enze okumele kwenziwe. kunjalo. Okunye sidinga umuntu ozohlala ngaphakathi. Ngenhlanhla nami bengifisa lokho. Kwakuhle. Kungabe kukhona ofisa ukungibuza bona Mrs. Stafford? Ulimi lwakho luqondile. Akumele Angikaze ngibe nesisebenzi esikhuluma kahle. ngazalelwa khona la e-LA. Uzwakala ngathi waya ekholeji. Ngiyabonga. Angasixolela umzuzu? Sinike umzuzwana. Kunempakamo. Imthandi nje, uyezwa? Ngifuna kubuye ulube. Uyazi lokho ngeke kwenzeke. Wenziwa yini unqabi uthathe isandla lami? Sewuqala ungicika manje lokho. Mrs. Stafford, uyawufuna lo msebenzi. Ngicela senze idili. Emva kwesonto, uma ungagculisekanga ngomsebenzi wami noma ucabanga ukuthi ngisanempakamo, ngizohamba. Akukho mbuzo ozowubuza. Lokho kuwubuhlakani. Ngabe siyizilima uma singangavuma. Uke Egumbini lakhe. udle amaphilisi Angiqondi mhlambe ibhodlela lo. Remy, siyabonga Nkosi yami usufikile. Mama Emile, Hamba la. musa ukuba njalo kumele sikuyise esibhedlela. Ngikhathele ukuhlambalazo. Ngiyekeni ngife. Uhlambalazo UJamal umshiyile. ma, ujola nomfana ohlanza iphunga. Hlezi ngiwathanda ama-amenyem. Uyakwazi lokho? Kulona nje womvelo waba eqina. Uthe unamahloni ungazise kubangani bakho. Uthi ngibukeka ngina-40. Uzoba na-60 kungekudala. Okwazi ukuthi ungadla ibhodlela lonke lamaphilisi njalo uma ushiwa yindoda. Awuboni ngenzalani? Ngiyaguga. Ayisekho indoda enhle ezofuna ukuhlanganisa nami. Iqiniso lebuhlungu angidalelwe ukuba ngedwa. Uma unomzwangedwa mhlambe uRemy angabuyela ekhaya. Kodwa kuye esikoleni. La e-USC. Umcabango omuhle Remy. Ngeke ngiyizwe nhlobo incindezi uma kukhona wena la. Uma ngithembisa ukubuyela ekhaya uzoya esibhedlela. Na kanjani? Uthi ngilungise ukubuso oqala. Angifuni ukuthusa onesi. Kungumcabango osheshayo. Ngiyajabula ukuthi ngisizile. Usafikile. Sakwamukela. Lelo njani uhambo? Ngikhola ekugcineni ngizohlangana nabalekile. Ungathathi ngamawala. Tetela igazi.
Yini-ke ngenza afune ukuba umngani nesisebenzi? Uke wangibona? Uyena lo ozovala isikhala sikabhuti. Igama lakhe uKameli. Ngiyethemba ukuba ngeke ulitshontshe isililo uma ngabe kusaba. Kuyintokozo ukubona okumele ukwazi ngomlandeli wakho omkhulu. Ngiyathokoza ukusebenza nawe. Hamba ngizodila naye. Awukhulumi no-Alejandro, ukhuluma nami ngikhulume naye. Uma ukhona ufuna ukukhuluma nawe, phendula amagama ambalwa ngokushesha. Ngingasho ukuthi good morning. Uzosho yena uma kuyi-good morning. Ngithole izindaba ezimnandi izolo. Ekugcineni ngimtholile ummeli wokudla. Uthe angangisiza ukuletha uMiguel eMelika. Ubani uMiguel? Ingane yakhe ekhaya eGuadalajara. Nginenkinga. Lo mmeli useSan Diego. Ufika kanye la eMelika ngenyanga. Ngingambona ngolwesi